Nguleshone Nayo. Nguleshone Nayo. Ngeke kon mina sekufuna ngihlale ngebhekha ngingahlali nebamba. Mama copy video. Le video ingasiyami. Ngabe wakwangithengela yona le video ngoba iyala kudwa ekhaya. Ulana bhuti wakho nekamelo endlini. Bengisendlini ayibuda bese kumele ngithini? Njengani ngikushaya icinga bami? Bengaliva. Lebe ngikutshela ngayo ngithethe khona le ndlu yowena Ngambule wonke nje lo. Alaba batayihlanda imani ngoba bangafunda. uthini Yena phela nyalo sesiphethe lesithi. Buyisa Angiyada ngikase ngibone. Buyisa. Angiyade ngingase ngibone ngiyade mina. Buyisa Ngiyade. Wena sawukhipha eqiniso Yena manje lokho sisebenzisa ngeke futhi. Shayela njani nana? Ngaphelele ngifuna ngishayele isinoma kanjani? Siputu sami. Yebo. Akushayela usabambe bheke njani. Angizongishayelelani mina ngoba ngakutshela phela ukuthi utawushaya nase kubhazile. Yalo nje usukeka uyashaya nje wena. Mina phela mina ngathi mina ukuthi nalo baba wakho phela. Yebo, asibe nje akangisebenzi. Nasakhona mina mshongo wami phela ubuye phela bheke bro uzirevise lo bese ucalile phela. Ngayicalile bese asayicela. Okay, ngihamba ngilungisela kuhle. Ngomlathela kanjani? Bona kumana funi. Kanti nakuphuma nabani ngivela. Ungaphila enhloko yakho. Ngishayela Yaphila enhloko yakho. ngikhuluma nagogo. Yaphila enhloko yakho. Yaphila enhloko. Ubaba kumana funi. Tangfela masikhuluma ngayo. Ngekelo umntana. Tangfela masikhuluma ngayo. Ngiyakutshela. Yeah.
Uyanikela le ntombi kuleli jaha na? Umnakabo. Titi. Tumakutetela kufa. Mkhona. Sengitawucela lophethe inganda. Zula Zulu umhlaba wonke ngifuna wena kuphela manginawe kune peace ngiyaphelela sengaba nguSteve lothando ngiyalikompela noma ngesuye Jess kodwa wena ngingafela I'm into you angamuntu lofana nawe salva sama love you khumbula sishayana ngemaphilo soy 2 uyingoma lembi kimi I will never play you uhambile umhlaba Khanyile uyavuma phambi kwesive sonke naphambi kwaNkulunkulu kuthi uyamthatha na lo makoti uthi abe ngewakho ngekweliciniso wena utamnakekela umthanzi ekuguleni nasekuphileni na? Nawe makoti uyavuma na ukuba ngummake unene kusukela lamuhla kude kube phakathi utamthanza lo mmaki lo babe umthanze ekuguleni umthanze ekuphileni uyavuma na? Mfanami Khanyile sotaka ke umfake lokutaba sibonakaliso kubo bonke labantu lokutaphenza kube sifakazelo ukuthi wena wamthatha ngekweliciniso batothi noma bahamba la estradini babona ukuthi akasesiwe bantu bonke sengewakho sale umfaka. It's like I'm seeing you for the first Nawe makoti soda libekisela ke utibekele liphapho ubaba wakakho wakusukela lamuhla kuze kube phakade. Kusukela lamhla sewakakunena ngalokuphelele bonke bonke bakubukile adaphinze bakubuke kuphindze nakusasa nasophinze divorce nangabe uwenda njani uhamba ngalokho utathi phathela wena uthi hlukubetele wena lo mfana nawe somatsale umkwakule batombona bonke ngoba phela umkwakule kempana bambona bese
Ula baba. Shop baba. Waba busy ngama-sanitizer. Ya baba. Lethi igale ngizingangena nesitolo nakhona bangenda sona lesithi hambe tazathi abangitheni solo ngawathola. Babe. Kuyabhetha uRafu. Uthi ngani bhuti? Manje sito plans. Si. Enjenganje. Ngesigebengu phela kufuneka isibene emadlanga. Wabona 500 neshintshe esinefu. Okay. Manje kusephela ungizame ngesipani kuseni. Funa sipani lesinemali. No. Ufike kahle kakhulu. Khona sifanele ngifike ukufunela sona kodwa. Ufike kahle nje. Yo, sponsor manje. Hayi unganalo sisani but siphane kale sisetshenziswa toti yabona. Lapho sakuthebele sathe timbo sidawenza kanjalo. Thatha timbo kanjani because ngivela ngi70 contract. Uyangibona mina. Asikho nje kabi lena futhi 70 contract uthi ngihamba sponsor fast lesi sponsor fast sekudlula umuntu ukudlula imali. Dlula umuntu ukudlula imali. Noma kanjalo. Noma kanjalo futhi. But ngicabanga ukuthi ngizawuvela kulomjida ngicanda uvela nawo. Lomjida. Yeah. Uninzo. Hayo around. Around. Yes. Yabona. Okay manje imali kanjani? Yana sikhuluma ngabo 5k. 5k. Yeah 5k. Yeah. Ayicala noma kanjani. Ene futhi nalo 5k angifuni le kulinza inyanga. Hayi lapha nakucela kushaya siphana nje. Yo. Iyangena indaba. Clean job. Yakukloka futhi yakokota indaba. Noma kanjani. So baba. Qala baba. Hayi sekafuna ungithatha umse ku-stafika kanjani? Hayi kuleke kona ngikloka kusasa stafika. Ngingakusinza stafika lapho. Pesana. Ngikusinza la. Ashazanidla. Ngena mfowethu. Isikhulekile mfundisi. Andibingelela mfundisi. Njani ngeke? Ngaphila kunjani? Awusaphila ngeke. Ngumthi ukhona mathona ngeke. Ngiyakahle ngikudliwa ngeke. Hey. Ude nako ngosampheka kwamadvodza njengenjani? Ayisho sinamthanda uthola ngeke. Udloni khona la mfowethu. Hawu. Utangana mfowethu kangaka wangihlasela nje sekishona lilanga. Ya mfundisi wami ngiyazaba ngentangala mfundisi. Yini umthandazo lo uthangaka? Ngiyazaba umthandazo mfundisi nefanye la mfundisi wami la uthe umthandazo. Okay ke mfowethu qonsela ukufuna ngoko yini? Mfundisi njengoba ungokupheke nje mfundisi so ngibona ukuthi kube kuhle nje kube kuqala mfundisi before ngile nyathini. Foni wendele ukuthi nyephindlo njengani? Njengokuthi ngani maphoyiseni. Ubheka phela ngesikhathi sintathu ngomadude amaphoyiseni angithinga namaphoyisa mina. Uthina amaphoyisa ya but awathi amaphoyisa but wona yakuthinga. Khuluma phela. Mfundisi wami ngicela usikuda nawo nawo. Bona ukuthi ngizomaphoyisa. Ingoti lena mosi. Mfundisi wami. Ukhona lo ngathi wawusuyaphuka ukhona lo yathi Yini? Ya, manje ngitengawo kumfundisi wami. Ukuthi sikhulumisane. Sikhulumisana ini? Hayi ngiyabona ungenye lokhathatheke yakhathatha isikhulumisana. Lotsa sengathi akumpomela ngasiyami angiboni ukuthi kwendaba. Yebo mfundisi ungatshala. Uthi ukuna umfundisi wami. Nalo ekamikazi ngifuna imali. Ufuna imali? Mfundisi wami imali. Yale mali. Imali mfundisi wami ukuthi mina ngahamba ngufika wena yathi kuthini lalela nokujana yani le mali ukuthi ngahambi lokuqala bakho ngihambe ngufika lokho hayi lalela uzimqaphatha wena ubothi ngizingenda amacala mina wena uyaphika lokho kwade mfundisi malini 50,000 50,000 Umuntu umhloli yabo bathi namhlanje in 2 weeks time mfundisi wami 2 weeks time. 2 weeks time. Okay. 50,000. Mfundisi wami uweta nemali yini lo kuphelile Ngalo. Lo singikho. lo singikho. 50,000 mfundisi wami. 50,000. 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 50
Uthi nje ongakwazi ukuthi I've got eyes and ears everywhere. Yeah. Manje ngifundiswa ngeke ngithi mina ngiyabuya noma Utawuthola hamba. Ngisho ngifundiswa ngisanda uvala 2 weeks ngifundiswa. Ngifuna ukubhaqela na. Nakude 2 weeks. Not 2 weeks. Let me live in not force ngifundiswa ukuthi ngiyaphi. Ngisho ngisale kahle mfundisi. Yes. Andiwe mngani hambile. Azathi ufuna imali yenu. Into njalo, shayeleke moko. Ngijabulele wena. Ashini ngihlangana. Ye mama. Yes. Kanti phela bebaqinisile. Uthini? Hey. Bebaqinisile. Kodwa unjani phela khona? Ugeza ngani? Ngani? Usanithayizile isicelo sifakele nemask yakhe bonini shem please sebhizinisini ana ngicela ufake imask. Ungathi angifake imask labanye bayibeke 11. Ngifake imask shem. Ngicela. Baqinisile nabathi babaphele isalon budwa ngale mali yami ngimela angangibhadala. Hawu yesis. Kahle bo. Manje shasisi ngosa. Ngiyaphi ngiphazamisa ngisemsebenzini. Bengeke ngibuye ekhaya. Ngaphela sengihlala ekhaya kini mina yini inkinga yakho? Hayi sis, awugeza ngemandoda. Ugeza ngemandilakini. Lalela. Uthi wakho is my husband. Uyeva? Uyeva? Is my husband that one? Lalela dala utokwendela lo ufuna nini? Wonke ngikucedzela esikoleni manje nje yakho. Ngingaqedza njani uvela ungidlise ebheka mina ngeke. Akunenzaba ke sisi. Angifike kwami. Ukhohlakele. Thank you. Cela ungiphumele esaluni yami. Cela ungiphumele esaluni yami. Phinde futhi uligqobe la. Nonsense. Siyabonga Nkosi yami. Ngicedza manje. Ngicedzile sisi. Vuliwe. Angena ngathi uyisaba usuyasaba ukungena wona la. Hey ninjani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila nathi. Izitonhlola. Nkosi yami. Lesa sehlala sekufike. Ngaze ngiye esibhedlela solungengale nje okwakithi. Solo business ngimfundisi. Idinginga. Yini? Hlaselekile. Uhlaselwa yini manje? Hlaselekile. Fundisa umphethe ngisiphi. Yini lesizaphethe ngayo umthandazo umningi kakhulu. Akusumthandazo ngisengibathe ngiyathalaza sengithandaza sengizihlulekile uyangishaya. Ungishayile nje itolo wathi ufuna libhodlela lakhe. Ngiye lokho nje la kuswe. Unemanga wena uzala. Nibangani? Uzofuna libhodlela lakhe ngilapha nalibhodlela mina ngizange sengeke ngilibone. Wona washo kanti hamba vele lana uhambe uyihluphekise lena. Awusayike noma ke so ekhaya soda uhlalela nje ukuthi ube nje emehlo ya. Nami ngisiphela ngisengithola imvutha ngiyasama kanzima. Imvutha itholwa njani? Imvutha ayitholwa ngokuthi uhambe uyohlala pho. Yona iphi le mask? Solehleliwa nje akwafangani mask. Ngitena le mask. Utena le mask? Kebuya khona kwehla wenyoko. Kuthiwani kanile bonini nenda njani nalomfundisi wakho? Sekuthi angihambi nje ngivele ngihlale ekhaya. Ngiyalo phela nyalo sohambile ungaphinzi nje uhambe ungakafaki imask na imask. Ngiyabonga mfana bhuti. Angitshela wena wentangani. Wangeze kubathe ngiyabamba igala lephuka. Nemfundisi nyalo yangihlukubeda wena konke kwakho great. Uvumelana nalo uthahlukubede. Uvumelani because phela wena akafanele nje ucela ukuthi ubhizi uyotela makoti lo ngasiyo leka mfundisi. Uyomathi futhi umfundisi uthi unayo umfati. Wena nje uhambe othi jumisa leka mfundisi uthi akuthathelani vele ngoba sovela uhlala naye. Nyelo ucela ukukushaya nawo.
Ucabangani ngalo? Ela ngizwazi ukuthi angishade. Kawushada nje masi. Ngiko lokhu kushada lokhu. Awutibuka ukuthi unjani lapha. Bathini bona labantu nje lana kuhle. Ngiko bakutshela la. Ingoma yami yakuthi yonge batalba magela slow nawe ba ngiyabonga batalba kumkhulisa elithando nangelivangeli ngiyabonga ngibone ukuthi ningakafi ngihlabelele ukuthi bongela uNkulunkulu asengiphele nendlebe sesizele ukuthi bongela kwa ngalomuntu uyabonga talibami babe wami ngiyabonga Bembe